Dr. Khehlelezi, Dr. Khehlelezi. Bayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini. King of swag inyanga with the fashion, you're very focused like push your passion. We king of the traditional healer, the pushy IA, the clean with demands. Mutala kintenga chakhe vele, osahluleki lulo kethuthwele. Mele wenza show wayisuzwa imela, Zulu Khehlelezi kushawa amakhwela. Role model yabantu abaningi kodwa bathuthwele sebenqena ukuzehlisa. Qevusa indaba zabantu khuluma manga show noma ngabe lempilo uyayifisa. Sihlahla somdlele nondela mzimba mbethe inhliziyo zamadoda zibovu. Thengi IA bathi ngiyafosa ngibuye. Dumani atumezizwe nisihlahla somdebe nondela mzimba bethe ngazona impandla inhliziyo zamadoda ibomvu nabasedede nabasenyimbanyi. Mkhonto kwazi kazi indaba ekhalamanzi dictionary indaba edidi umndeni. Ngiyabingelela kuwena osanda kungena njengamanje osanda subscriber. Ungakhohlwa mfowethu, ungakhohlwa sisi wami, ungakhohlwa baba, ungakhohlwa bhuti ukuthi sicuphe ibutton elithi subscribe. Namhlanje ngikuphathele indaba ezimnandi kakhulu. Namhlanje I know ukuthi you are always confused. Ufuna ukwazi izinto eziningi. Kunezinto ofuna ukuzazi or that you've been always asking yourself ama questions ukuthi lokhu kwenzeka kanjani, lokhu kwenzeka kanjani, and so many people bakhuluma izinto eziningi ku YouTube kodwa abangeni deep down into details. Namhlanje ngiza ngendlela entsha, ngenza ngeangle entsha la ngizokhuluma khona ngento ebalekile kakhulu. Into engizokhuluma ngayo namhlanje ngizokhuluma ngento simple and straightforward. Into abantu abaningi abathi njalo mabe emntwini kufike ukuthi ayenzeke kodwa understanding yabo ayakhona ayikho. Namhlanje sikhuluma ngento ke ebalekile. Namhlanje wonke umuntu othi mayibuka ayibuka incane kodwa it's very important. Sikhuluma ngokuhlola namhlanje. Kubaluleke ngani ukuhlola? That is a question mark. Yini ukuhlola? That is a question mark. Right? Ake siqale namhlanje sibheke ukuthi uma kukhulunywa ngokuhlola, uma wakade amakhehla amadala ukade mawuphuma ekhaya uthi uyohlola kwakuthiwa uyapi. Kunalento yayenziwa kudala okwakuthiwa kusasa sizovuka sihambe siye kubaqambi bamama. Kwakushiwo kanjalo ukuthi abaqambi bamama, right? Ekuhloleni la sina izinto ezihlukehlukene phakathi. Sinomuntu ohlolayo, sibe nomuntu othi yena ngibuka isibuko, sibe nomuntu othi yena ngishaya umhlahla. Kukhona inyanga yakamwelaso kwahanjwa kwaya kuyona njengomuntu angathi namanje masifuna lapho singabe siyofuna njengomuntu angathi yathi mayithwebula yathwebula ngathi ithwebula umuntu angathi isihlobo sayo. Wathi uMongcele kunengozi yemoto elikulandela sisi njengomuntu angathi kunemoto okwakumele ungene kuyona engozini. Wathi uMongcele into zakho zemile ngibona mina chitheka yonke into othi unayo. Wathi Jehova izinto zakho azilungi njengomuntu angathi kunesicwacwa esibuya sikwembathi. Ufuna ngikusize ngani? Bengicela ungisiza ngokuthi mkhulu ngikhulelwe manje ngikhuluma ngiya kodokotela ababona lutho uma ngiseklinikhi futhi nakhona kubonakala lutho. Njengoba ngisho ngithi kunenyanga kwanje kwaze kwafika kuyona kwangathi khona into eyakhaya ewumkhovu. Wathi uMongcele umkhovu wakufanele bese ngathi namanje ulala nawe ebusuku. Wathi uMongcele izinto zakho aziphambili njengomuntu angathi kustakhe yonke into. Sibe nomuntu ochitha amathanga. Zonke lezi zinto ziya entweni eyodwa nje. La kusuke umuntu esuke ufune ukubonela inkinga yakhe. Kodwa kuhlukana ekuthenini ufana nomuntu othi mayidoba no fish neuka lakho uliposa la ujule khona noma inet yakho uliposa la ungajulile khona. Uma sihlola kunalento okuthiwa nje ukuhlola. Afika umuntu ahlale phansi athi mkhulu ngizohlola. Umuntu nesiphiwo sakhe kunento ezehlukahlukene. Kunothi mayihlola athi nje akuvala amehlo kancane athi uthi umoya ongcwele. Mayethi yena uthi umoya ongcwele usuke leso sikhathi esekhuluma ngabantu abadala basuke bekhuluma ngaleso sikhathi usuke kuyingilozi. Mayethi yena uthi umoya ongcwele usuke kuyisithunywa la esuke sikhuluma at that particular time. Sikhuluma kanjani na isithunywa? Khona umuntu oyibuza ekhaya athi Khehlelezi awungichazele ngempela mawuhlola yini esuke ifika. One kuye kanje kuye kudilike incwadi. Angene ukuthi mangihamba endleleni icosha iphepha lama-chips phansi ngithi mangilixosha ngenza ngathi ngiyifunda. Wena mawubuka ngeso lenyama ubona mina ngiyifundela iphepha lama-chips kanti kunento engiyifundayo ngaleso sikhathi. Ngenze ukuthi ngiyifunda ngawo, ngenze ukuthi ngiyifunda naye. Ebese yabuza omunye umuntu ethi
kuyakwazeka yini Khehlelezi ukuthi mangise noma TV ngibuke igeneration noma ngibuka uzalo bese labo bantu abalaphana bese uyabahlolela noma ubabone umoya kaNkulunkulu udiscipline noma idlozi makuthi wathwasa list discipline in such a way ukuthi awuvele uhambe uhlolela nanoma ubani into eyenzakalayo kumele ube discipline kube nendlela la osuke futhi khona mawuthi ubona umuntu mayethe hayi mfowethu ngicela ungibhekele wazi ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi ngisebenzela esigodlweni ila owafika wamiselwa khona ukuthi uyosiza khona abantu sibheke la ekuthenini sikhuluma ngomuntu othi manje namhlanje ngishaya ngizocela umhlahlu mayezocela umhlahlu isikhathi esiningi abantu yila osuke uhlukanisa khona masuke sithi siyahlukanisa yila suke sithi thina khona umuntu mayifika impela ethe namhlanje yazi la masibheka la uthi umoya ongcwele uKhehlelezi uyena wakuthakatha yila suke sihlukanisa futhi mawuzothi uKhehlelezi uyena wakuthakatha kumele umhlahlu wakho uhambisane nobufakazi uKhehlelezi ngosuku olukanje makulahleka ifoni wayesendaweni kanje endaweni kanje ingani wawuhleli naye egqoke into kanje loyo muntu usuke ehlukanisa kunobufakazi ukuthi ngeke usaludlinzile ukuthi no man lo muntu ngenzeka ukuthi uyaqagela but ushaye nje umhlahlu noma suke nje akutshela ukuthi wena isibongo sakho wakazibani ingani futhi kunesinye futhi esakazibani lowo muntu unobufakazi uphelele before aye straight endabeni maybe omunye azakubizele ne-ID number mayikubizele i-ID number i-ID number khona ukubaluleka kahle kahle kuhloleni lapha umuntu usuke sidlalisa ubugagu bakhe noma usuke edlala ngama skills ukuthi ngiyanikhombisa ukuthi lento ngiyayibona lento ngiyakwazi ukuyenza ngakwazi futhi ukuyenza that is why sengize ngibiza i-ID number i-ID number ayikaze yasindisa umuntu igama likaze lasindisa umuntu kunabantu njengamanje abathi mina ngeke ngikwazi ukuhlola kwenye indawo ngoba ngake ngayohlola uKhehlelezi usho lamagama abantu ebese ethi angikwazi ukuya kwezinye inyanga noma ngikwazi ukuya kwamanye amakhosi bayahlola nabo but sihlukana ngama level kunomunye okwazi ukulandela udaba kodwa angakwazi ukuthi asho igama lomuntu it doesn't mean ukuthi lo muntu akakwazi ukuhlola uhlola impela sinabo thina odokotela sinazo inyanga esizaziyo ezikwazi ukuhlola ezingakwazi ukubiza amagama abantu kodwa lo muntu uphiwe umuzwa ukuthi nje uthe mayiqala ehlala phansi kunabanye abagudu nje kuhloleni umsamo nje athi hayi mayifika athi mina into engigila ngayo umsamo sizobheka ke namhlanje masihambe sibheke ukuthi kahle kahle ukuhlola kumuntu owumuntu nje wena ophilayo uhlola ngemva kwesikhathi esingakanani kubaluleke ngani ukuhlala uhlola ukuhlola ke kubalulekile ngoba lento kuyenzeka ukuthi umoya ongcwele ubone into eyenzakalayo at that time ngenzeka ukuthi ubone umoya ongcwele ubone into eyenzakalayo ubone into esazokwenzeka ubone into esiyenzeka ukuhlola kukodwa umoya uyakwazi ukuthi umndeni ulamule mangithi ulamule futhi umoya ongcwele uyakwazi ukulapha nje ungakatholi umuthi uthi usaqeda nje ukuhlola kanjalo bese kuthiwa no man njengoba usuhlolile kanje umzwethi umuntu engaze ngaphila lo muntu wangiwasha ngaphakathi wangitshela ngawasheka ngagezeka kubalekile ke umuntu ukuthi uhlole ngoba awazi ukuthi uphila nobani abantu ohamba nabo ngaleso sikhathi uphila nobani yini abayiplana ngawo awazi izinto oyijombayo ukuthi ngijomba ini ekseni mangilele ebusuku yini engidlayo abantu umona abangenzela wona emiphi imithi abafuna ukungishaya ngayo kubalekile ukuhlola ngoba kwesinye isikhathi sinomuntu njengamanje ongasabathola abantwana awubathola abantwana ubhizi uhamba odokotela sewuhambe wamosha imali kanti mawuyohlola kunezinye izinto vele ufike uthola i-answer nje same time kunomuntu ongasazwani nabantu bakubo noma useshade kwaze kwaba kabili kumanje ulungiselela ukushada kwesithathu and the very same mistake izofika yenzeke uyindaba yini edala lokho ukuze sithole ukuthi yini edala lokho kufanele uye khona kubantu abahlolayo hayi ukuthi uye kuKhehlelezi phela but kubalekile nje ukuthi uthathe uhambe kunomunye osefundile waloko ufunda ufeyila ngesubject eyi kunomunye okade ngene ezingozini zeimoto omunye uthi no man njalo mangilele ebusuku kunephupho eli1 engihlala ngibuya nayo leli phupho lichaza ukuthini kanti ke nawo amaphupho ebusuku mawulele nawo vela ayayikhulumela kunalezi zinto okuthiwa yibonakaliso ebusuku mawulele ayayikhulumela asuke kwesinye isikhathi kuyitalente ubona ukuthi cha lento kunento eyiminishayo but kusale ekuthenini angazi ngeke ngiyohlola kubalekile ukuthi mawufika uhambe omunye uthi mawufika kuyena athi mina ngihlola ngamanzi
omunye athi mina ngihlola ngesibane esiyelo, mina ngihlola ngani. Kuya ngokuthi amakhosi ngaleso sikhathi yini ayithandayo. Ngiyamthanda ke umuntu othi mayihamba eyohlola aqale abike emphepheni, noma ungasabikanga emphepheni kodwa ithi mawufika khona lapho yakhona singathi mambi kakhulu ifashion, akuthi umakhosi aqala kudlulisa emphepheni, uqala ushise impepho yala ekhaya. Kusuke kuchaza ukuthini lokho? Usuke uchaza ukuthi uyaconnecta idala zakho lo muzi osuya kuyona nedala zakho. Kumele lezi zinto zihlangane zibe into eyodwa ukuze babikelwe labantu bala ekhaya ukuthi lo muthi ozowuthola la ekhaya ukwazi ukuthi uhambe uhlambisane. Kunabanye abathi Khehlelezi mina ngize kuwena ngizocela into yokuhlola. Inhlekiseke leyo ukuthi into yokuhlola lento kahle kahle bafowethu ikanje isiphiwo. Uthi uMoncele babuchisebe ngabe siyakuthandaza kakhulu mawuloku ungena la kunento ekulandela njengesimo sento engathi isichitho lathi izulu lasezulwini izinto zakho ayihambi kahle njengomuntu engathi namanje kuvuka into engathi isichitho. Wathi uMoncele kukhona into mhlawumbe bese ngathi ivuka ixosha into engathi imali. Yazi mawuloku uthi ukhona la, yazi kukhona imali yakho yake yathatheka wena kwangathi wela kwesinye isandla kodwa lesandla kwangathi lo muntu yokuthakatha. Wathi uMoncele awe ngiyakhuleka ngihambe ngizofika endaweni yaseMaputo, angazi ukuthi ubani omaziyo wasendaweni yaseMaputo ngoba mangithi ngiyawulalela la ngomoya ongcwele ngizwa mina kube sengathi ikhona into esetshenzwayo einsila yakho kodwa eziyosetshenzwa eMozambique. Wathi uNkulunkulu ngabe siyayikhulekisa lento kakhulu singayikhuluma ngizwe. Yebo eMaputo kusekhaya. Yazi uthi uMoncele asambe kakhulu mawuthi wena kusekhaya ke kube sengathi namanje ikhona into engifuna lapha. Wathi uNkulunkulu ukhona umuntu abaleke bemhamba lapha. Angazi noma unomfazi yini emakhaya ngoba kukhona umuntu wesifazana lokho ehamba inyanga yasendaweni yaseMaputo mayifika khona bese ngathi uyakumemeza ngezinto zakho ivaleka. Wathi uJehova sikhulekele lento kakhulu singayikufuna senze njani. Isiphiwo lokho singakubalekeli and futhi siphinde futhi singakubalekeli kwiqiniso lokuthi imoto ungayithenga manje. Mayithenga iGolf 7 uhambe uyoyiphimpa. Mangithi uyoyiphimpa ifaka izinto imodify ifake yonke into ukuthi gijima. Uthola ukuthi imoto efanayo eGolf 7 nale efanayo isifakwa ama software yafakwa yonke into news speed nale normal one le efakwa izinto yagijima edlule. Meaning kukhona yes izinto esithi mawufika kuthina njengeinyanga bese siyakunika silalela sizobooster manje ukuthi mawulandela udaba lwakho ukwazi ukulandela ngempela ngoba kakhulu into ebalekile la ekulapheni asingabalekeli iqiniso lithi umuke waqale uKhehlelezi ozohlolwa wageja zisasuka vela ngeke ngisakuthemba siqhubeka nje siye phambili lo muntu vele lento azongisiza ngayo kungenzeka ukuthi angeke akwazi ukungisiza ngoba uhlulekile nje vele from scratch ukuthi angihlolele. So ke zikhona induku esiyesize ngazi inyanga noma umakhosi mabefika befuna izinto bethi mkhulu ngicela ungisize ngifuna ukuthi umuntu mayefike wahlala phambi kwami ngilandele udaba but lezo zinto zinama disadvantage. Mangithi zinama disadvantage uma uzobheka ukuthi mawufuna into yokuhlola ngifike ngikunike kunezinto engikutshela ukuthi njengamanje awusakudli lokho awusakudli uhlola up to this time awusahloli ngalesi sikhathi ngoba usuku ususebenza ngabafana noma ususokusekuthi kahle kahle kusuke sekuyisipoki leso isipoki sakuze sivuke. It's either kuyofuna ukuthi uqale ubheme usnemfu kakhulu noma uvuselele kakhulu noma uhlale njalo esigodleni sakho nalento okuthiwa iCoca-Cola uyiphuze kakhulu ubhodle mawubhodle bese iyaphakama lento noma kunezinto noma insipho zotshwala kumele ihlale icheliwe la esigodleni sakho. Lento ikakhulu umuntu wakho noma isebenza ngesipoki isikhathi esiningi umbona ngobunuku akabi clean ngoba lento iyamfukuzisa imenzisa lento kufanele ngabe ifuna yona kwesinye isikhathi esiningi. Uzokhumbula ukuthi endabeni yokuhlola la sinabantu abaningi othola ukuthi umuntu wakhona makusemini akakwazi ukuhlola ngoba usebenza ngesipoki noma kusemini mayizohlola ufuna uqala phahle kakhulu azajuluke noma ashisa impepho izibeningi lokho kuvumisa vumani bangani siyavuma vumani bangani siyavuma vumani bangani siyavuma uyakuvumisa noma uzothandaza babo ingcwele Thixo namandla ufuna qala lento iziconnect eqala kanti mawuyisiphiwo yazi mawuyisiphiwo umuntu mayeke waqala wahlala phambi kwakho wambona ngesithunzi sakhe sashayisana nesakho noma ivoice over the phone yaqala yaconnect loyo muntu uhlala kunomehluko ke phakathi kokuhlola komuntu nesiphiwo nomuntu omzwa ukuthi lo uthatha ama chance.
lento uyikwazi ukuyizwa ngisho kuwena umuntu ungumlalelo lalele uthi cha labantu mabehlole behleli kupanel bawu4 ukhehlelezi nabanye bahleli ngiyamuzwa lo yabona lo ngiyamuzwa lo yana ubaba unkomiti cha mayikhuluma kunento connecta kumina naye kunento connecta kumina naye ukhumbula ukuthi umuntu unalento okuthiwa amagazi kunalento kuyena ephakathi ophethwe abantu abadala uma ephethwe abantu abadala umuntu uma ngizokhuluma ngedlozi noma ngizokhuluma ngomoncane iyakwazi lento usekhaya nawe iconnect kuze uthi cha alo muntu ngiyamuzwa njengamanje ngikhuluma nawe nje kunomunye umuntu othi mayihlole ethi mayiqala ethi yazi ukuthi umoncane umzwe uthi lo muntu uyadavuza nje futhi angizwa nje nalento ayishoyo yazi kade khuluma kodwa ngimzwa ukuthi uqale uyapi ngiyayizwa nje lento yakhe kodwa angizwa loyo muntu usuke ethatha ama chance usuke kahle kahle ngekho emoyeni wena usuke sumbambile kodwa kuyukuthi usuke ususaba ukuthi kodwa ngoba phela nginawo mina umoya ngeke ngikwazi ukuyiconfirma lento engishoyo kodwa kahle kahle lento sukuyitshela inhliziyo yakho oqala usuke kuyona kubalekile ukuthi sonke nisukumeni ukuhlola ke omunye umuntu uzoyibuza ukuthi Khehlelezi ngihlola njalo after isikhathi esinganani mina kuya ngami bengizothi mina njalo ungapheli u4 months ungakangwasukuma nje ukuye ebantwini ababhekayo uthi ngicela nje ukuzobheka namhlanje kubalekile ke ukuthi mawuyohlola umuntu angafika athi uzobhekela into etshontshiwe uzobhekela ikhaya uzobhekela umuntu ongekho emhlabeni uzobheka lo muntu mayiseqale ukubuza ngithi manje sefuna ukuthi usefuna manje ukuthi wena uqagele manje azi ukuthi wena niyaqagela unless kuwena ukuthi hayi mina ngicela ukuthi ngaloko kukhulunywa okuningi angicela ufocus la but isikhathi esiningi akufanele manje ngoba ngisho nasebuthwaseni wawuhlala phansi udawo ufuna uzulithola futhi akufanele umuntu uthi mawufika uzohlola athi yazi ukuphathe izinyawo usuke lapho kuyamadolo usuke emadolweni kuyela kuma hips makusuke kuma hips kuze la emqolo usuke la emqolo kukhona into enokubuya ibe sesiswini mayisuka lento esiswini inyuke ize esifubeni mayisuka esifubeni isisemqaleni kahle kahle ibheke ekhanda uyogcina usuhlanya ekhanda isusu yemehlweni wena nokufaka ibuko bese ekhaya ekhanda bese liyaluma bese uyayinwaya loyo moya nguphasisi bafowethu khona phela hlolani kodwa loyo moya nje into engayiphasisi nje ngoba kahle kahle yakuskena iqala phansi inyuka nawe iziyofika phezulu uma lapho uhlola ndoda umuntu mayifika ehlala phansi uthi wena wena kahle kahle uwakabani sibongo ngolanga yila nje kwenze ku1 no2 no3 no4 so ke leyo nto ibalekile yona lapha kakhulu noma yiwona key omkhulu owenza ukuthi abantu bakwazi ukuza kuwena ngoba bayazi ukuthi thina masipikile lapha sizoyithola lento esiyifunayo abanye abantu ke baye bafuna ukuthi mawuhlola athi umuntu mina ngifuna ukutshela 6 pages no uyakwazi mawuhlola Khehlelezi noma uyahlola kumuntu afika ukutshela izinto eziwu2 ukhumbula ukuthi phela thina njengamaprofiti noma thina njengezinyanga ziningi izinto esizibona kuwo kodwa kunalezi zinto eziwu2 noma eziwu3 esitshelwa abantu abadala ukuthi no umtshelo 1 no2 ume lapho ngoba mawuke wakhuluma okuningi uzogcina usumenza lose focus kahle kahle into esifuna ilungise thina sifuna uhlungise u1 no2 uma uwenze kanjalo uqedile so abayeke lento ukuthi mabeya kubantu bathi mabefika lapha afuna ukutshela izinto eziningi 1 noma 2 uqedile lalela mina sengiqeda efonini angihloli ngihlola kuphela makuthi ngisemsakazweni uma ngisegoli nanga amanamba yabona amanamba mabone egijima la iwona amanamba leyo qala u066 le yasegoli bese kuthi u071 yaseThekwini bese kuthi u063 yaseThekwini u081 yaseThekwini bese kuthi le number e087 inamba ya landline maybe ufuna ukwenza ama complaint noma ufuna ukuthi mina ngiyesaba ukudliwa imali ngifuna ukwenza sure ukuthi ngibhuka ku landline ngayitholi senginenkinga emakhemisi ikhona ke imithi okufanele ukuthi uhlala ngaso sonke isikhathi uyisebenzise eyiyona evuselela idlozi lakho noma elikhanyisela ebusuku mawulele kunalomuthi emakhemisi kaKhehlelezi abathi isigezo nanoma kuthiwa awusebenzisi izinto zikaKhehlelezi noma usebenzisa into eleziphi kodwa isigezo ngendlela esenziwa ngayo senziwa in such a way ukuthi sifana nokuthi sihlala siflasha yonke into sidelete yonke into engekho right emzimbeni wakho bese sihambisana nedlozi lakho that is why ngithi isigezo kumele uhlale unaso and mawunaso le nto ohlala uyifake imali emhlophe phakathi maybe 1 rand noma 2 rand iyona into okuthiwa isigezo into ekwazi ukugeza idlozi lakho ngaphakathi so ngiyacela bafowethu yani emakhemisi nanoma kuphi sine chemist elise Witbank
laphana ngase downtown eWitbank. Sinekhemisi elisePretoria laphana ngase Staines City Towers CBD ikhona. Sinekhemisi ekukhona iLof and Commissioner ngase CCMA building eJohannesburg. Phinde sibe nekhemisi eliseThekwini laphana ku Salmon Grove. Siphinde ku 407 Salmon Grove. Siphinde ku Anton Lembede. Siphinde sibe nekhemisi elise Verulam next to Department of Labor. Siphinde sibe nekhemisi elise Maritzburg lapha ngase Home Affairs nje laphana. Siphinde sibe nekhemisi elilaphana endaweni yaseMnambithi phakathi futhi nakho eTown. Siphinde sibe nekhemisi elise Potchefstroom ngase opposite to Deep Spa. Sinekhemisi elise East London khona futhi East London phakathi lapha. Siphinde sibe nekhemisi elingase Hollywood eCape Town endaweni yase Cape Town ngase Hollywood laphana ngase Beria noma Beria into ezinjalo. Siphinde futhi sibe nelinye elokugcina elise ngiwashilo ngicabanga ukuthi wonke. So njengamanje ungayo ebonela izinto eziright okufanele uyitholele okufanele ukuthi uhlole ngazo. Uzokhumbula ukuthi izinto lezi sithi thina siyazenza ezokuhlola esinika abantu kunebutho lapha nekhemisi kufanele ukuthi ngelinye ilanga hlala ulithole lebutho elibutho esithi lishise mawulahlekele izinkomo noma lishise mawulahlekele impahla zakho ulithume. Leyanto kahle inobulwane ncane thizeni khona. Kunamafutha emkhovu, kunamafutha omatindane, kunamafutha ophiyano olufakiwe lapha okuyiyona into uyishisa bese uyayithuma uyihogele bese uyayithuma. So awuye ekhemisi uyayithola lezi zinto. Mina nawe siyobuye sihlangane ungakhohlwa ukungenzela ifavor before ubhale leyo nto ukuze uthole isibusiso ukuze uyibone nawe uzizuphila uba part of the family. Ngicela uciphize leli button eliseduze nje la elibhale subscribe. Uciphize lelo button mawuqeda kuliciphiza kuna button elinye futhi la elikhona ongakaze ulinake. Leli button leli libhalwe join JOIN ujoin usho ukuthi i-video mangiyifaka before yofika abantu abaningi bayibambe nje ake iqale le video kuwena bese ujoin usho ukuthi mina Khehlelezi ngithi phambili ngomsebenzi iya contributor kuya ngokuthi ucontributor ngamani ngenze ukuthi mina ngiyi-VIP ngifuna ucontributor ngo-R100 njalo ngenyanga. Lo R100 uyakwazi ukungisiza mangiyowenza inkonzo, uyakwazi ukusiza futhi mangishutha ama-video ngoba zonke lezi zinto esizenzayo zikosta idatha zikosta imali kakhulu. Kodwa wena ngalo R100 wakho uthi mina ngiyanikela njalo ngenyanga ngicela ukuthi ngidonsele u100 noma ngidonsele u70. That means a lot. So I need people abazopress ujoin bese beyafaka ama-details abo uzokutshela ukuthi izokuthatha step by step. Mina nawe siyobuye sihlangane. Ngiyakuthanda ngicela ukuthi soon maduze ulindele. We have an online radio which is coming abathi Dr. K online radio la ozoyibamba wena uthi www.drkonline.co.za uzoyilalela kanjalo. Kunama competition amaningi esowarana futhi le radio futhi ozoyiqhenya ngawo nawe usho ukuthi iligugu kimi because yayishintsha impilo yami. There's so many things esowenza kulama video. Mina nawe siyohlangana ungakhohlwa ukuthi ngomhla ka9 April silaphana endaweni eKhehlelezi stadium next to icourt eCape Town. Kuzodilika into zaseJericho kuzoshuba kakhulu. Mina nawe siyobuye sidibane. Ngiyakuthanda ngithanda ukulove. Ngiyabonga kakhulu.